Ayi. Wengozi. Yini, Une man? baby oil. Ayi. Awuzithi wonke amadoda manje ayilahlile baby oil. Anginayo. Noma ikhona endlini amanye ayifihla manje ngoba hey phedithi. Uphedithi naye man. Uyazi ukuthi kwayona ikhampani le baby oil I think kumele imbophe uphedithi kwayona imvule icala. Hayi man. Ngiya-understand ama people there uma uzoba ne baby oil amabhodlela u5. Hey nawo maningi man. Hayi man, no. 2. Ne 2 is too much. Uphedithi ube na 1000. Isigodi sonke. Ha. No. 1000 pay. Hey. I'm sure bathi bekwama 5 liter wede khuza. Hayi. Oh baby oil. Then ama 5 liter 1000. Hayi amanga. 5 liter. Hayi. Man. Angithi hlempo story asazi wena. So ngangilokhuze. Angidisturb. Yazi shoot benzani people before bewafaka ebhavini agcwala ebhavini ama baby oil uphidi. And then ningecwile uphuma marinated ready for action. 3 2 1 action. Storm. Should very was soccer wena lapha ebhavini le baby oil ya big ya pity. We explain it in 10,000 10,000 dead nemo baby oil. Hayi. Ngizoboshwa. Ubuphuma uncwebezela lapho ushibilika anibambeki. Iphathe njani enigroove nishibilika? Pity angeke kulahlelela ikhiye lwandle madoda. Lo muntu lokhuza manje. Hey ngoba labantu abathulile. Hey labantu abathulile. Yabona wena nje ubuthulile kanje. Hey. Every step I take, every move I make. Nini suyacwebezela usugcobisa baby oil after ukucula. Iphathe njani le? Yeah? Lahla leyo baby oil wena. Lahla leyo baby oil le.